With regard to the DJ Waras case, a suspect has been identified. Samanani ngibingelele nginamukele channel eMaSweet Media Production ngibingelelayo umxolisi mfana kadluma phansi le enkandla mangabe yaqala ukufika ulenze isiqiniseko sokuthi ucofa subscribe maqedwe wale video ushawu like bese uyakhomenta kulolu daba namhlanje nganza kwethu udaba engezingalo njengamanje lumayelana neupdate elethwe ngumkhuzi wamaphoyisa kazwelonke umnumzane Fani Masimula njengoba kade umuzwa mangabe ke qala le video iupdate ke le uyiletha ke ngo DJ Waras wabulawa ke ngesihluku edutshulwa kwelinye lamabhilidi eligadwe ngenkampani yakhe yama-security. Namhlanje ke selishona nje ilanga njengoba kade kubanjwe inkonzo yesikhumbuzo yakhe uDJ Waras lapho khona bekade kukhona bonke abamthandayo abekade asebenza nabo ihlobo zakhe kanye ke nomndeni wakhe behlangene ke ngokumkhumbula ngakho konke akwenzile emhlabeni. Selishona ke nje umnumzane Fani Masimula useveza ukuthi ke usekhonjiwe noma kusevelile osolwa ngokuthi uyabandakanyeka ekubulaweni ngesihluku kwakhe uDJ Waras. Lona ke abathi ke ungumsolwa uma ngabe echaza ke uFani Masimula uthi ke umuntu owaziwayo kanti ke futhi kuyoshona ke noma ke kuyoshaya umsombuluko ebeke seboshiwe uma ukuthi akaboshwanga namhlanje ngoba kulesihlanu uzoboshwa kuyo ke le weekend. Umphakathi wakuleli uzwakalisa okukhulu ukuthukuthela ngalezi zehlo esejwayele ukuba insakavulela kuleli loMzansi Afrika njengoba emasontweni ambalwa nje bekade kudutshulwa kubulawa ngesihluku ehamba nomndeni wakhe uwitness wesithathu wakwiMadlanga Commission. Nakho ke manje esekubulawa ke uDJ Waras naye ke futhi obekade ke sebenzela uMzansi Afrika ngoba ke le company yakhe ama-security ibikade isebenza ukuthi ke iphuce amabhilidi labo abangelona baleli loMzansi Afrika abasuke ke sibewathathe ngenkani noma ke ngokundlavini. Nganza kwethu cela ukuthi ngidlale iphelele ivideo lapho uzomuzwa khona uFani Masimula ekhuluma ngalolu daba. Ngizocela kona nje ukuthi wenze isiqiniseko sokuthi uyasubscribe futhi uyalike sidibana nawe video kanelayo. Ngiyabonga. With regard to the DJ Waras case, a suspect has been identified and he will be arrested. I'm sure before Monday we will have the suspect arrested. He's a known suspect. He will definitely, if not today, but over the weekend, that suspect will be arrested.